Siyabingelela kakhulu egameni likaJesu uKristu waseNazaretha. Siyabonga kakhulu ukuthi ningene kanye nathi la kulolu hlelo i-podcast yabazalwane la khona zonke izinto zabazalwane nebandla ezixoxa khona. So mawukuthi umzalwane kule ndawo sendaweni eright kakhulu. Siyabonga kakhulu ukuthi nibe la nathi. If it is your first time, make sure ukuthi uyasubscribe ukuze ungaphuthelwa amanye ama-episodes alandelayo. Yes, sesikhona ke la sake saxoxa nayo mama kwasivakashela namhlanje uye wabuya mayibuya ukuze ngoba asifuni ukuthi into esiyikhuluma la kuba ngathi sikhuluma nje into theory, sikhuluma into ekhona ephathekayo ngezandla. Mhlawumbe ngiqale ngayo mama sibingelele egameni likaJesu. Sanibingelele egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Amen mama. Mama abantu bakho bayafona nalapha kumina. Bakufuna la receive ama calls from KZN even naphesheya. Yeah. Abantu bathi bafisa ukuzohlangana nawe, bafisa ukuzokubona indlela uNkulunkulu akusebenzisa ngayo. Sayidumisa inkosi ngawe kakhulu. Mayibonke inkosi. Amen mama. Amen. Kodwa abanye bayafika nje noma Kakhulu. ekhaya ne? Ekhaya. Wow. Mama, ngicabanga ukuthi wena uzosintroducela ozosi bikela ngalabo ohamba nabo namhlanje otata ukuthi beze ngani lapha namhlanje. Kodwa ngicabanga ukuthi wena uzosichazela ukuthi ubabani lo bese nabo bazikhulumela. Vele sebayakwazi la ekhaya umama uMatekwana esinaye la namhlanje. Mhlambe mama ungasichazisela nje mhlambe nabo so bese sibanika nabayibingelelele. Obaba engihamba nabo, obaba engeke ngakhuluma ngabo. Yeah. Ngafakaza ngabo ngamandla kaJesu. Ukuthi okungenzeki kubantu kuJesu kuyenzeka. uJesu wenza imangaliso kulabo baba engihamba nabo namhlanje. Kusho ukuthi ke ngaye ngafakaza ngabo abantu basebethi bacela ukubabona. Yebo. Namhlanje ke ngibalethile phakathi komphakathi ukuthi bababone ukuthi masikhuluma asikhulumi imagic. Yebo. Sikhuluma iqiniso ukuthi uJesu uyazenza imangaliso. Yebo. Ubaba lo owayidutshuliwe. Inhlamvu engazange ize ingene. Sure. Ubaba umfundisi uBishop owayephethwe isifo sengculazi AIDS. Waphila ngegama lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Wow. Kusho ukuthi ke mina kusekhe ngizokukhuluma ngoba mina ngakhuluma ngabo. Yes. Unkosikazi wakhe loyana. Yep, okay. Owayithelekile naye ngegciwane naye emva kwakhe wabuzoyikhulumela naye. Sizoveza na yes. Bazosikhulumela ke nabo ukuthi ngempela kusho ukuthi wena uzobabuza imibuzo ke kanjalo senginikela kuwe kodwa bengisabethula nje ukuthi ke namba njengoba bayafona abantu ukuthi hayi bogogo thina sifuna ukubona sikhathele abafundisi abathi uJesu wenze nje kodwa izinto singaziboni. Cha akukho engingakhuluma ngoJesu ngithi uJesu kwenzile engakwenzanga. Namhlanje ke nakubake obaba bakhona. Wow. Bazalwane nayizwela ni lapha emakhaya amandla kaNkuluNkulu amandla indlela uNkulunkulu asebenza ngayo ayikho into emehlulayo akukho kumehlulayo. Bobaba bami angibingelele ngithanda ukubingelela ubabani enginaye mhlawumbe ngiqala ngobaba eduze ngaye. Ngeke ngitsho isibongo baba ngoba manje umsebenzi wami usensitive. Oh yes. Oh yes ngiyakhumbula. Yes, that is why nathi sokufihla. That's why nami ngikhala nje ngokuthi ngaziveli ngoba ngathola singitholana nenkinga nje suka nje. Okay. Mhlawumbe baba ngasithatha sibeke ekutheni noma mhlawumbe singeke angazi noma mhlawumbe singabuyela back ukuthi kwakwenze njani kodwa ngiyafisa ukuthi kakhulukazi siyigxilise le ekutheni ukuthi uNkulunkulu kwamseva kanjani wamvikela kanjani ukuthi kwagcina kungenzekanga lokhu isithe sasekuhlelile ngaye. Uzosikhulumela yena. Yebo baba. Kusho ukuthi ke mina ngadibana nomama ngiyamazi kodwa yena. Mall. Mandibana nomama emall. Uyathi uthi baba yazi siyabulisana nje kanjalo. Wase ngichazela ukuthi no man baba yazi ngibona kuba nenkinga ezokuvelela kanje ngithi. And kusho ukuthi besinenkinga nje vele ezenzakalayo nje ngalomsebenzi ngaleso sikhathi. Okay. Athi ngathi ufika lapha ekhaya so ke
ukuthandazisa ngoba angeke kuphele nje amalanga amaviki nje kungaze ngikuvele lento le engiyibonayo la hayi ngayithatha nje kancane nje le ndaba yakhe ngathi hayi ngafika ngayixoxela uma ekhaya uma unkosikazi ngathi yazi ngidibane nomama Madukwane laphana ungitshela kanje endivele sinenkinga nje sidibana nazo ngalela esebenzela khona so uma wathi hayi asahambe laphana ke siyothola ukuthandazo hayi uthola ukuthi manje mina isikhathi nje ngihlala ngibusy nje up and down lo mama ukuthi waseyithatha ke iskipa engithanda ukusigqoka nje mangiye emsebenzini waya laphana esontweni futhi bafika ke akangitsheli mina kodwa ukuthi wenza la wamana nje wathatha nje waziyela yena mase kangixoxela akuphelanga nje 3 days masifika emsebenzini kuseni thola ukuthi imoto ziyavinjwa siyavuka ke sokuthi why kuvinjwa imoto kanjena hayi qale ke inkinga futhi qhamuka abantu ke bathi hey lezi moto siyayicosha lana sasifuna sisebenze lana so ke ayi kube nokuphikisana ke lapho hayi bakhipha isibhamu labantu qale kimi nje emuva kwami lana baleke nje ngemotweni bangibelesele nje la emuva lana wenje manje uthola ukuthi nami ngigijima ngiyoshayisa nalapha emotweni zama ungena emotweni ngiyashayisa nje ngiphuma namazinyo lawa ngoba yazi mawubeleselwe izinhlamvu emuva ngapha awunakuzongena kanjani emotweni kodwa ke ngenhlanhla nangamandla kaNkuluNkulu hayi bezingena nje emzimbeni kodwa nje uthola ukuthi ziyangena zifike sidabule nje ziqhamuke ngapha sophuma ngapha singene ngapha triple ziyangena la emva kwami nje namanje ngingakhona amanxeba nje akhona kodwa nje bengaqhamuki ngapha angene ishaya iphumeli ngene ishaya iphuma yiko nje kusinda kwami nami ngize ngembona ukuthi akungenanga lutho ngabona mase ngisebhara ukuthi hayi man lana makufika udokotela noma lo muntu ulimele man akuhayise kuma ayubheka lapha emshinini ukuthi ngabe kwenzakaleni zingenephi lezi angenephi lamabullet hayi bathola ukuthi hayi akapenetratanga ngapha ngena nje ashaya phuma emaceleni ngapha ngena ashaya phuma emaceleni ngapha dokotela nodokotela mayiqhamuka nje ufika uthola ukuthi hayi kunjalo bhadala dideke nje ukuthi awukhamba ngoba nanku kwenzakele kwenzakele nawo amanxeba manje nawo amanxeba umuntu athi no ake siyosiprovela thina self ukuthi no this akupenetratanga na several times ngihlala isikhathi eside nje bengabelieve empela kanti hayi sinda nje kanjalo amandla kaNkuluNkulu so hayi ngiyabonga nami thola ukuthi ungisindisile nje ngempela ngaleyo ndlela ngamandla wakhe ngifuna ukungena kule baba ukuthi umama wazokutshela ukuthi kukhona isehle sizokwehlela esikhathini esingaka ucela ukuthi nizokhulekelwa wena awuphumelelanga emkhulekweni amphumelelanga emkhulekweni ngoba nje benganaso isikhathi yebhizi kodwa umama wakwazi ukuthi bathole iskipa bamba bawukhulekela iskipa bakhulekisa nje lesi skipa and maye bekhulekisela iskipa mina kusasa anti nguye osigeza uvuke ngikhiphela sona angazi lutho mina mama uyakubona uphethe iskipa yiso iskipa kwesigqokile iskipa siveze nanka ama-bullets ama-bullet nje la eyishaya la and namanje nale emzimbeni nje akhona emzimbeni akhona manje but isimo sempilo sinjani hayi anginankinga 100% ngoba yazi into eshaya ngathi ishaya etsheni yabo hey bathi kahle amandla kaJesu uJesu inkosi
Hey mama isimanga singaka. Yo. Ya ne. Sukela lapho ke baba uvelwa ikholwa lento kaNkuluNkulu ukuthi ikhona. Hayi ngayikholwa ngoba phela manje nanku ngikhona ngiyaphila ngiyabona nje ngempela ukuthi hayi kusho ukuthi uNkulunkulu ukhona simane nje siyanyanza nje izinto kodwa nje ngempela uNkulunkulu ukhona. Ngizobuyela kuwena baba ngizofuna singene naku baba umfundisi ukuze silokhu mhlawumbe silokhu siyithi siye emuva siya phambili. Baba asibingelele nathi ngithemba ukuthi uyangizwa ukuthi baba ngathi buya kumele ngikhulume kakhulu uze ngizwe kahle. Uyangizwa baba? Yeah siyabingelela baba njani kodwa? Siyaphila njani? Siyaphila kakhulu baba. Ngicela ukuthi umqondenisele ibe straight baba uze bamuzwe kahle emakhaya. Yes baba mhlawumbe baba khulume nje straight lapha kulombhobho. Yebo. Ubabani sinaye baba? Ubaba sinaye ubaba bani? Mina ngubaba uNgondo ngokwenyama. Yebo. Mara ngomsebenzi kaNkuluNkulu ngubaba uBishop Ngondo. Okay. Orange Farm. Okay. Baba siyabuza ubufakazi obunamandla kakhulu ekutheni ubaba wayebanjwe isifo. Mhlawumbe kwase kuyiminyaka emingakanani baba? From 2018. Sure. 2018 ukuphatheka kakhulu. Ngakhulumi konke lokho kwenzeka ngokuthi mina ngiyingceko kaNkuluNkulu. Nginamabandla. Amabandla kulawo mabandla eMalawi ubaba wami ubuye eMalawi. Okay. Ukuzalwa ngizale la eBara. 1958. Komanje ngenza 67 years. Wow. And then ngiyingceko kaNkuluNkulu ngokungamameli iqiniso ngilitholile ukuthi ngempela uNkulunkulu fanele simesabe senze lokho yena akufunayo. Ngaloko mina ngizibona ukuthi no ngo-Archbishop kulawo mabandla nginamabandla eMalawi. Ngo-Archbishop kulawo mabandla ngizibona ukuthi akunamuntu angathi ukhuluma. Yeah. Mara enyameni ngithobekile. Mara isenzo sami zibonisa ukuthi nginosiphakamisa. Umnikazi ngazi. Ngazi ukuthi ngiyasiphakamisa ngoma ngempela indaba yokungenzi lokhu uNkulunkulu akufunayo. Ngizibona ukuthi nginakho konke ngokwenyama. Oba bengifuthumele esandleni ngomsebenzi wami bengiyenza. Bengine company yami ekwenza amagiza. Amagiza ngicala from scratch. Ngiyawenza. Thengisela hardware. Leso sikhathi right kakhulu ngokwenyama nginako konke. Yeah. Andi nkosikazi yami nangu mama. Yeah, izomveza impela naye. Yeah. Andi kubhlungu kakhulu. Kuthi ngenze lokho ngimemeza abafundisi kwama branch siba nemesemina amasemina. Ngibe khona ukuthi ngifundise. Mara mina ngingaphili izwi kaNkuluNkulu. Bekubhlungu kakhulu. Nihlangana phi no mama uMatekwane? Umama wami njengombona so. Yeah. Umama wami. Mina ngithi umama wami 100%. Ngokwezwi kaNkuluNkulu umama ngameli. Yeah. Nayi ingwevu naya ubaba wami. Yeah. Ngiproud ngiyasichenya mina ngabo labazali. Ngifuna ukungena kule baba ekutheni ukuthi ekuhlanganeni kwakho nabo mhlawumbe usithatha usibeke ekutheni ukuthi kufike kanjani la khona ke sebakukhulekela up until lesi sifo sihambe. Ngiyabonga. Yebo. Mina bengiphatheke kakhulu ukuphatheka. Njengoba ngikhulumile asikho isifo besingekho kulenyama le. Ngazi ukuthi kusemini kusebusuku ngizimoshela.
emini bengimosha amapampasi awu-10 Eish. ebusuku awu-10 ngenhlanhla la sihlala khona Orange Farm benginebandla lapha andilelo bandla ukhona umunye umama simbiza ukuthi umama Awusumkhohliwe. ngameli okay Yes. lo mama nguye wenza ithuba ukuthi mina ngithole umusa okuhlangana nabazali bethu lapha Okay. uba wafika ekhaya befika lapha enkozweni manje ngelinye ilanga afika ukuthi azosibona wathola ukuthi kahle kahle bethi azosibona uyambuza umama ubaba ukuphi umama uyamtshela ukuthi ubaba uphatheke ukuphatheka andi loyo mama wafuna ukuthi angibone Okay. umama wamcela ukuthi nongena ke nangu bangene ekamereni umama loyo wakhuleka wabeka amagama ukuthi no ubabu ubishop nangahlambuluka sinabo abazali anena umama wami nobaba wami abangameli Yebo. mina leso sikhathi obabaningi abantu abangaziyo icebo zikaNkuluNkulu mara bona abazali bami lapha iqiniso lihle phambi kobuso bakaNkuluNkulu azange ngizwe kancane iruma ukuthi bakhona uNkulunkulu ngenzela umusa umama zange sachitha isikhathi sezwile ngabo wacela loyo mama ukuthi nosikhaphe kulapho khona ingceko leso umama wafika umthola ubaba hayi bamamkelwa lapha leso sikhathi umama besaphumile Yebo. obasenyameni asaphumile andeni ubaba wachazela kumama unkosikazi yakhe ngokonyama ukumtshela ukuthi bekubuye usibani bani amemeza lo mama nomama athi khona enye inceke bathi uyagula kakhulu unkosikazi yakhe bekhona la azange aphelele lapho ubaba umuntu oqala ukumbona wabanikeza amazambane ukuthi hayi thatha nako okuncanyana bahambise ekhaya ekseni lakhona ubaba nomama bafika lapha ekhaya kunalutho Yeah. Yo mama ngiyafisa nami ukubuya kuwena ma kule indlela uNkulunkulu akusebenzisa ngayo. Kwesinye isikhathi abantu abafika kuwena kwesinye isikhathi uwosuka umbona umuntu ukuthi lo isidingo sakhe siyini. Mhlambe nje ngoba ngiyakhumbula ufakaza ngobaba lapha eceleni kwami. Ubaba yena mhlambe kumboneni kwakho khona into wayibona kuyena noma kwaba ukufika kwakhe nje kuwena. ubaba Yes. azange sibone lutho sathola nje umbiko ukuthi kukhona ubaba osegule kakhulu akafi akasindi asize sizomcelela indlela ukuthi afe ngoba akafi akasindi masifika lapha ngempela siyabona ukuthi hayi lo muntu lona angazi mina ukuthi ngangamchaza ngithini umlomo awuva sekwaba into nje la ngaphansi uvuleke konke lapha kuthe nje bayithi uphuza amanzi ayayiphumela ike faka amapampasi amaningi angaka nje manje ke kwatholakala ukuthi hayi masifika ngempela kunzima usekamerweni masifika unkosikazi wakhe umthathisa nje kwengane kanje ngoba phela lo muntu ukudla nje into angasayazi sekwaba into nje wambamba nje kwengane kanje wambeka lapha esofeni sure hayi ngithi mina hayi lo muntu asikwazi nokumvumisa izono asikwazi nokumkhethisa uJesu ngoba akezwe akakhulumi akacwayizi into nje ngithi mina baba kuthwele ngisho kubaba uMatekwane ngithi baMatekwane kuthwele umuntu sizomcelela indlela baba Matekwane athi umgcotshwa kaNkuluNkulu uNkulunkulu wakhuluma kubaba wathi umgcotshwa kaNkuluNkulu lo muntu siyamkhulekela uyavuka la uyoshumayela ivangeli
ngathi mina baba alomuntu lana simkhulekela hambe simcelela indlela ukuthi uNkulunkulu wathi ngithi akavuke sambeka izandla ke lapho sambeka izandla ke uNkulunkulu wayelokho ekhuluma ke noma ezenkonzweni wayithathiswa kwengane kanje afika laliswe laphana ayi manje ke kwasitholakala ukuthi ke uyayimoshela kanjalo kwathi ngise Clicks ngelinye ilanga ngiyothenga eClicks ngabona amapampers eshipile ngawathenga ngabathengela amapampers amaphakethe ayi2 ayingezwa ngicasuka ngithenga amapampers engathi asina Jesu ayi kwathi makufika unkosikazi wakhe ngathi lamapampers ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha awukugcina lo babe wafaka thina asizuthenga amapampers sikhuleka kodwa lesilibele ukuthenga amapampers ngempela wawathatha lo mama kulawo mapampers wasebenzisa amapampers ayi4 kwavaleka la ngaphansi wakwazi manje ukuyela etoilet wathi ezenkonzweni ngoba wayigqoka amapijama wathi uNkulunkulu akasawafuni namapijama waqokayo bahamba abantwana bayomthengela isudu bamthengela necathulo waqokiswa ke manje kwathi mayiqokisiwe ke waphila ngoba kwakuthi mawumbamba la kuvodlo kamathambo waphila njobe ephilile manje ke njobe ehamba kanjena nje hamba kancane kanjena ngambuza uNkulunkulu ngoba lo muntu uphilile phela ufaka icathulo uyonke into yini na wathi uNkulunkulu ngeke ngimvumele lo baba ahambe masishane ngoba usazobuyela kule mkhube kade yenza ngifuna nje ukuthi nje ahambe kancane kanje kodwa yena uphilile uyisholo yena ukuthi akana pain akana lutho mazalwane bami ezwa lapha sizoveza nomama naye akwazi ukuthi azikhulumele naye ngokweside lakhe lapha naye athathe asibeke mhlambe before simuvele phambili ngifuna ukuza kuwela baba ukuthi emva kwalesi sigameko umndeni wakho kuyo yonke lento le wona wayithatha kanjani lento ngiyakholwa ukuthi eminye imindeni ayikholwa emindeni ikholele ezintweni ezahlukene kodwa emveni kwalesi sigameko lesi wayithatha kanjani umndeni wakho ekutheni ukuthi bacishe baluze wena no ukuthi umndeni wami wona waphatheka kabuhlungu impela wacabanga ukuthi hayi baba ngcono uyeke nje le business lena ngoba manje ngathi izosilusisa wena kodwa manje akukho lula nje kanjalo ukuthi ngizoyeka ngoba phela kula esiphila khona lapha abaphila khona futhi nabo so like mhlambe ngibuzela kuleli point lokuthi uma beyibona into esindisa ubaba bese bethi ayisizogxila kulento thina ezumndeni so ngibuzela kulelo point lokuthi mhlambe bona bayithathe kanjani kule ukuthi hayi vele ubaba bevele uzosinda hayi cha mhlambe ngifuna ukubuzela nje into efana kanjalo hayi ngempela umama uthi ugxile kakhulu esontweni lapha kakhulu impela uvela nje wastika from there until namanje usaqhubeka nje hayi full time ngoba manje uyakholelwa nje kulento le ukuthi hayi kunempilo lapha khona impilo ayibonile ngoba nguye obeyenza lezi zinto nalabo abazalwane bakhe mina bengabona ngithi ngizwa nje bethi sayenza kanje so yibo abazi better than mina yena uyazi kangcono than mina you see ngoba uye owazi ukuthi ukuze senze kanje ngayenza kanje ngoba wamforce ukuthi asiye lapha mina living die anginaso lesikhathi sokuyisontweni manje asona isikhathi sesonto lesi kunzima lapha nakho unabagxila ke lapha ngalendlela sawo ungathini baba kumuntu mhlawumbe osanenkinga okanye osesimene esithile njengamanje kodwa ongazi ukuthi angenza njani ekubeni kukhona abantu abanjengomama abasentsha uNkulunkulu nobaba abasebenziswa uNkulunkulu ngalendlela ungathini nje kuNkulunkulu wabo kanjalo kuNkulunkulu nje esimkhonzayo kuyo yonke lento hayi mina bengithi ngempela uNkulunkulu ngathi angabangena enhlizweni zabo
ba believe into ezenzakalayo kwabanye abantu nabo balandele baye laphayana nabo bayocelela imithandazo bazokuthola ukuphila bazokuthola ukuphila ngoba nami nje nginje manje sengiyakhululeka nginokuthi mangithola isikhathi ngiyaya lapha nesontweni ngifike nje nami ngifaka izandla nje nami ngoba ngiyabona ukuthi ngiyaphila nje namhlanje emhlabeni kuyibo labantu. Into soyicela ukuthi ngenxa ukuthi ubaba sizosazokhuluma nonkosikazi wakhe sizocela zosiza lapho a gift ekutheni ukuthi mhlambe sishiftise ubaba kodwa before simshiftise mhlambe bezocela ukuthi ukuze mhlambe kuzohlala umama la. Okay. Mhlambe lakhe lokugcina baba ungathini nje kubona bonke nabantu ababukelile nawona wonke nje umuntu obe ingxenye ekutheni ukuthi ukwazi ugcine ube umuntu ophilayo namhlanje. Hayi mina ngithi kubo bonke nje abantu ababukelileyo ababe nawo amathemba ukuthi makuthiwa kunento kanjena enzakalayo ngempela iyenzeka ngibona ngami nami ngempela ukuthi ingenzakale la kumane kuvele noma ubani into enje hayi manje vele nje kunoma ubani nje uthola ukuthi ushawa amabullet about 5 emuva but engapenetrate it's not easy nje nodokotela azange bebelieve kwantata almost 2-3 months umuntu mayifike ebona ngendlela endlimele kakhona mfethu no akeke ayilapha so nami ngiyabona ukuthi haya kungisi ngamandla kaNkulunkulu so ngiyabelieve manje ukuthi hayi uNkulunkulu khona ngempela ngoba kube angikho nje ngikhuluma kanje. No baba siyabonga kakhulu sizokwenza sure ngenxa yomsebenzi wakho wenzayo soyenza sure ukuthi abantu umlayezo bayawuzwa kodwa ubonakala ngempela ngingaba jabulela lokho kakhulu. No baba siyabonga mama ungasondela yes zofaka nomama la bazobami Sikithi. yes mama sibingele ninjani Siyaphila ninjani? siyaphila kakhulu mama. Siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu mama seshilo uBishop ukuthi umama Mbani mhlambe nje nawe ungayishola nje uzi-introduce wena mama. Yebo njengoba shilo yena ngempela ndabinye laqala igama lika Jesu. Njengoba ubaba shilo ukuthi ngomama kusho ngomama Ngondo. Ngiyabonga kakhulu ufika kule ndawo. Mina ke elami ukuthi ndisange nomama bekunzima. Okay. Bekunzima kakhulu ubaba adischarge wesibedlela ngoba ubaba kahle isifo besimphethe yena akasichazanga ukuthi bekaphethwe yini. Kahle bekaphethe iAIDS. Yagcana HIV bese kafuda lapho ke esibedlela ngoba wagula isikhathi eside bathi iHIV manje ayi idale ezinye izinto manje une-AIDS ayilapheki. Ngoba manje emzimbeni wake ne-treatment angeke khona ukuthi ime ayikhona ukuthi ime emzimbeni treatment angayiphuza. Bese ke bamdischarge ke esibedlela eBhala. Njoba bekanti bamdischarge bebanischarge ukuthi ahamba ayofela ekhaya ngoba nendlela bekayiyo. Ne-wheelchair bamnika nje ukuthi mhlambe kulamalanga azobaphila kuwo kodwa ke ngayisayinela njengoba i-contract yokuthi ubaba mangicela kushona ndibuyisele esibedlela. Kwathi ke mangifika ekhaya kwabanzima kakhulu ngoba esibedlela beningaboni phela bengihamba emini ndombheka ndithothi unesilonda ngoba kuthi esibedlela babachinja emini ngo2 abantu mabazobabona bazobachinja futhi nakusasa. Bese ke mangifika ekhaya kwabanzima kakhulu ngempela beka nesilonda ilesi silonda sobeka nje ukuthi isho sizombulala. Bese ke ngempela bekavulekile ngoba njoba ashilo umunike ukuthi beka sebenzisa amapampa sawu 10 emini awu 10 ebusuku kusho ukuthi konke bekakudla beloko kuphuma noma aphuza amanzi beloko kuphuma. Elinye ilanga ke kulapho kwafika omunye umama sake sakhonza naye bese ke angibuza ukuthi ubaba uphi ngathi ubaba uyagula ngathi mina uzozombona ekameleni
ukufika kwakhe ekameleni wathi hayi asikhulekeni kodwa ke kune inceku laphana e8 kodwa kusethuma kwase8 uzobona na kusentabeni mabangamkhulekela kodwa kufanele ahlambuluke ngoba noma kungumfundisi mala fanele ahlambuluke zikhona izinto yena bekaziyenza mhlawumbe angakutshelanga ngempela ke kwaba yiko ndagijimela khona ndabathola ke ubaba nje ubaba bashilo ukusesela khona ke ngoba ngempela bekungekho lula ukuthi ningathi nimphakamise neso sikhathi ndimise khona lapha behlala khona bafika bambona bekunzima konke kuphelile ngoba nasesibhedlela bamtshela ukuthi angeke abe right uzoba umuntu othalalele ngoba no-operation yakhe bathi operation angeke bamuyenze ngoba izoba kayi3 angafa ofa angaqhala kakhulu ofa azophila namapeni emzimbeni wakhe wonke bese ke mabakhuleka ke lento lezi ngamabacela ukukhulekela ubaba bamkhulekela cala ngoba bekangakhulumi vele angenze next abhekile nje kuphela kumntwana kimi mhlambe umntwana ungcono ngoba umntwana uyamtshintsha pampers alale isikhashana mara kuye ubaba bekungekho kanjalo ebusuku nasemini bengisebenza ngenxa ukuthi kahle ngenxa ukuthi yena njoba ke beyangathembakali athanda abafazi kakhulu afeba kakhulu nabantu sikhonza nabo alala nabo kodwa ke noma abanye benibabona ndibone into yenzakalayo mala noma ndikhuluma ngithi bekaphika ndingana chance ukuthi ngizothini kodwa ke ndibonile mina ayikho into engitshela yona ukuthi okay avume mabe ngithi mambona nje ngithi mina usibani bani ulala naye athi cha angilali naye ngithi usibani bani ulala naye uthi cha angilali naye kufike nje lento ebeloko ifika kimi ngithi why kubonke laba bantu abazalwane izokhe into izongitshela kulo muntu kwenzakalani ayiphiki bese ke ilapho kwathola ukuthi wathola isifo lesi masitangana nomama lo wangisa laphana njengoba akakhuleka umama into yomtshela umama ufanele ahlambuluke kodwa ke ngoba bengakhulumi wakhulekelwa kuphela from ekhulekeleni lokho ubaba waqala ukutshintsha lelo langa njengoba ngithi bekesebenzisa amapamba sawu10 leyo langa lela bakhuleke ngalo bayehlile wasebenzisa awu8 until ke ngempela wathi nje elinye langa ke umama njengoba achazile wahamba wayeclick yothenga amapampasi wathi nje amapampasi lawa mamfundisi ndakunika angeke mina ndiphinde ndithenga amapampasi sithenge umuntu omdanga asikhuleki kanti sikhuleka mu Jesu ayi ngempela ndawathatha nami nokukholwa nalamazwi akhulumile ngabe ukuthi ngempela hayi kuyabheda ngisingathi sithengana namapampasi kunini nithenga amapampasi 2 years yonke lokho nithenga namapampasi wakhulekelwa ke amapampasi lawo mama wangipha mafike ekhaya wasebenzisa only 4 kwaba ke kustopa lokho bekuloko kuphuma kwaqala ke kuhlala ukudla esiswini sakhe injalo ke baba wami ingako ngempela siyahlanga nomama kwaba ke ngathi mina yazi la angisuki ngempela angeke ndiye ndawo ubaba ngithi behamba esibhedlela ebhala bambhale ukuthi ahambe for 6 months ndicabange ukuthi mhlambe manje uzocabanga ukuthi bangahamba bamenza operation after 6 months mangifika ingakafiki 6 months bafona basebhala bathi bona ubaba ngingaphindi nimuyise ebhala bona bazongifonela ngabuza ngathi mina hawu ngoba lo muntu lo uphuza i-treatment amapeni uzwenza njani wathi cha mama uzwathina ukuthi thina ungamulethi sizokufonela ngamangala ngihamba ngaye kumama ngathi mama uyazi ngempela ndibonile omkhuleko unamandla ebhala bathi ubaba angasaphindi ayikhona ebhala wazi kungifonela wathi umama hawu uNkulunkulu ndisajile wathi ke lela ngabacela bakhuleka wahlambuluka ngoba ezinye izinto beke mazihlambuluka ke kimi noma ayithi wahlambuluka kwamaholi ezinye bekazikhohlwa angitshela ukuthi hayi lo muntu bewungitshela ngaye ngempela ngalala naye lo muntu bekanje futhi ngalala la mama akazikhumbuleni noma ebusuku bekangivusa manje nami bezimvusa ulaka nesesikali ngithi mina hawu ngoba mina bendikubuza ungafuni uyiphika manje namhlanje why uvuma ngikwadi ngibe nolaka kodwa ngisizo Jesu mangicela umama ngithi hey mama yazi ngadine kuba makakhuluma ukuthi makahlambuluka kimi angitshele zonke lezi zinto bekaziyenza
kodwa ke umama angiluleka angikhulekise ngibonga ukuthi yena ngempela angangikwateloka angisiza ekukholweni ukuthi ubaba uyahlambuluka uyakhuluma lokho yena bekakuyenza. Hayi ke ngempela ubaba njengoba nisibona nje amapilisi besiwaphuza la beka akhona sawalahla sawa na enkonzweni bawashisa saphila from leso sikhathi antuna manje asiphuzi ama-ARV sayekela khona lapho siyaziphilela ngoba bengithi baniphuze futhi ama-ARV bekangigulisa mina kakhulu ndibe wesi ndingakhona ndiyabopha amazimba ningakhoni ndizibona ukuthi ndikhathele nje nesisikhathi ndiziyeke khona phansi nje ngiyeke ngathi baphuza nesikhathi ngiphuze ngo-8 kusho ukuthi angisasebenzi from lapho injalo ke baba wami. Yo. Ya ne mama hey hayi yabona kuphela amazwi mama into nje kuyisiphiwo nje uNkulunkulu akupha sona lesi ngoba ngiyazi ukuthi esikhathini esiningi abanye abantu uma uqhamuka nezimo ezikanje omunye umuntu uthothi ukhulekela abantu amnikeze into mhlawumbe amnikeze engabe yini izinto ezihlukahlukene uyathi hayi hamba uphuza la hamba uphuza wena nje mawubaniki lutho uyakhuleka nje ayi abanikwa lutho nje yakhulekwa nje kuphela yo yakhulekwa nje kuphela into esiza lana ukuthi banganikwa lutho abantu uNkulunkulu wasembulela lenkonzo yokuthi kuyahlanjulukwa. Okay. Mongameli wethu ubaba umkhulu uButhelezi wamtshela uNkulunkulu ukuthi abantu mabengazi ukudla umuthi bahlale bengcwele. Mawuhlala ungcwele ukufa kusondeli kuwe. Akusondeli. Manje siyabahlambulukisa bahlambuluka noma ngabe njengoba esho nje ethi indoda yakhe phela bese ivuma kuye. Noma iyacabanga ebusuku isivuma ukuthi mama ngicela ungithethelele ngalala nobani. Iphinde futhi kube ukuthi noma beye emashop esitolo mabe bahlangana amkhombathi mama loya mama loyana ngalala naye lona kwade manje ngiyamtshela ngithi angithi uyahlambuluka musuthukuthela wena mawuthukuthela futhi nawe ozohlambuluka kimi ngikukhulekela uNkulunkulu akuthethelele ngalokho mawuhlambulukile wayikhipha into wakhulekelwa iyaphela la kuwe noma ngabe unenzondo iyaphela uyayibona into enjalo ngoba ngithi uyayiphalaza uyayikhipha manje into edala ugula kumaKristu ahlala nezinto ngaphakathi noma ehlambuluka kuya nangenhlambuluko ukuthi uyihlambuluka kubani ngokungahlambuluka kumuntu kanti inhlambuluko yakho ingilosi ayithathi isegazini likaJesu ngenxa ukuthi lo muntu lo naye akangcwele. Yo baba Bishop yebo Nciko amabandla la uthi ayekhona awasekho manje akhona le eMalawi asemalawi so njobula ukhona wabhekile ukhona uBishop ngamshiyela yebo so kuzo zonke lezi zinto ebezenzakala awazange athinteka amabandla no iqiniso lihle ngasho ukuthi mina bengicala bengikulinye ibandla lelo bandla kulapho kulelo bandla ngaya ku Bible school okay ngihlala isikhathi eside kulelo bandla and then ngokubona ukuthi manje imfundiso ngalendlela besihamba ngakhona ngokwezwi kaNkulunkulu alisekho sekugcwele inyama olukwenza lokhu umoya wenyama ukuthi yenza lokho ngabona mina kungcono ngiphume ekuphumeni kwami lapha ngabona ukuthi nokungcono ngicale ibandla ngaqala ke ibandla kulapho ngavula ama-branch amaningi okay ngoba labo bantu bebengazi ngemisebenzi lebe ngiyo ngokwenyama yebo mama ngiyazi ukuthi uvezile ubaba ukuthi ekungeneni kwakhe isifo sangaphelela kuyena
maqede sadlule la kwena wena akukho la esaku affecta khona nje emzimbeni? Nami ngagula ngaba kulesi simo saphuza amaphilisi kahle isifo lesi ubaba usithathe I'm sure 2006 lapha sithathe khona ubaba umama wakhona waze washona manje ngimtshela ukuthi usibani bathi ushonile nesifo esithile yena wathi kanjani ngathi kahle manje ngoba ubaba yena kahle bekathi bekagula aphinda aphile futhi makaphila noma angakaphilisisi kahle ngoba bekane demoni lona lelo lebelimchuba ukuthi ayenze zonke lezi zinto idemoni limchuba mawungamshiya nje athi ngizama ukuthi ngisesikoleni mawumshiyile ukuthi hayi ngoba uyagula lo muntu inyawo zisavuvukile mawubuye esikoleni uzothola uhambile limchubile idemoni uthi uyolungisa amafiliji kahle bekalungisa amafiliji mala angalungisi khona amafiliji lawo angazi into ingazi ukuthi of abantu bebamtshela hayi silungisele filiji sizokubhadala ngaloko ndingazi khona ngoba manje into yakhe bekethi makahambe noma ngo12 uzibuze ukuthi hawu ubaba u12 ebusuku ungakhona umuntu angafona ukuthi uyamlungisela filiji athi hayi umuntu lo une business ndimuvumele azobuya kusasa kodwa ndimtshela into eyi1 manje ke makuvela ukuthi mina nginesifo kahle kuqale ngomntwana kahle ukuthi agula asemncane makagula umntwana sami nesibedlela badala lo ntwana unesifo kwaba yimi ke ngathi mina cha ngeke umntwana athole treatment angakazi wawona bese ke ngathi mina ku doctor lo ngathi mina ubaba yena uthi akanaso akasivumi kungcono niye khona ngempela basebhala ke basuka baye ekhaya mina ngisesibedlela ebhala nomntwana bathola ubaba mabathola ubaba bacheka bonke abantwana bathola abanye abantwana ba right bese ke yena uyagula bakhona ukuthi yena abuyele amthatha ebhala ngahlala ke nomntwana ebhala ngahlala ubaba osekhaya uyagula kodwa neso sikhathi ngahlala ke nami manje ngabona ukuthi ayikho le ndaba ngaforce lo doctor ukuthi hayi mina ngeke ngithi mntwana unimphuse treatment yena angayazi nami ngicanile njani ndiphuze kule treatment ngempela ke ngafostela ebhala bangisa kule enye clinic phakathi ebhala bacala kungiqalisa treatment leyo kodwa ke saphuza from 2009 kwathi 10 kwathi 11 11 12 lo ntwana lokaphuza kodwa ke neso sikhathi ke untwana wabangcono 2016 umntwana wethu wabona ukuthi hayi man kanti treatment ngoba bayafundisa lapha eclinic ndisithatha mina isifo ngathi mina hayi angazi ukuthi usithatha kodwa ke hayi sekhuleke kuphela until usazo aloku angafuni ukuphuza treatment ewayeka until usahlangana nomama ke ubaba agula ngamchazisela umama simo ukuthi hayi kahle isimo esinye uba nobaba wahlambuluka ukuthi yena uphethe HIV mala kwamanje kuyi-AIDS nilento le ingene nokumntwana mala leso sikhathi umntwana bekangabonise sebekaphilile ngithi kodwa akasaphuza treatment neso sikhathi waphila yamcala ke ukuthi kancane ke umntwana naye ngambona ngathi nami insizwa yami babuhlungu ukuthi manje umntwana naye uyagula kwenzakalani hayi ngabona ngathi hayi ngempela kusho ukuthi isifo lesi kusho ukuthi sesiyavuka namanje kanti ke neso sikhathi leso ubaba aphilile sithatha amaphilisi ama-ARVs awashisa nami ngaphila from lapho bese ke nomntwana angithi manje yena waqala kuyekela bamtshela abantu izinto eziningi ukuthi uzokufa uzwenza njani uzothini baningi bafika bathi hey wena uma ungaphuza treatment leyi uzofa manje into bekeme ngayo ke mntanami bekeme nokuthi hayi mina ngeke ndiphuze treatment leyi ngoba into yokuqala angazi nokuthi kujola kuyini mina ngabe ndiyayazi benzowaphuza kodwa ke ubaba yena lo ayithathile mayafuna aphuze kuphuze yena kuphile mina hayi amena lento yathi nje kodwa nginento izi2 sikade agula kakhulu wathi nginento izi2 ukuthi uNkulunkulu amphilise of uNkulunkulu angithathe i-treatment yona ngeke ndiphinde ndiphuze ngempela wama samusiza umama ke abomama ubamangameli
isikhathi umntwana agula kakhulu bebeza bazolala wakhuleka naye ke naye bekaphelile kuamathambo ayi bephelile bekuskeleton kahle skeleton amathambo bese kaphelile umntanami kodwa ke noNkulunkulu wamsiza nokukhola kwakhe athi angafuni lutho angine sesibedle leso angifuni next ngoba mina angiwonanga angeke uNkulunkulu angishayele izono ndingazazi wamana leli izwi lokuthi hayi uNkulunkulu makangithathe ofungiphile ngempela uNkulunkulu wenza umusa waphila namhlanje usaphila usafunda manje isikolo uzocela kulonyaka yo impela bekunzima impilo le beyinzima kakhulu nami ke ngempela ngisizwa ukuthambuluka kahle ngisizwa ukuthambuluka ngasizwa ukuthambuluka ngoba nesesikhathi bezi bengicabanga into ezimbi ndisicabange nje isikhathi boba beka saphila ngeze zonke lezi bengicabanga into ezimbi ngisizwa uNkulunkulu nomama njalo angitshela lokho ngempela uyekwenzile ngoba manje nesesile bengicabanga ukuthi uyazi into ebuhlungu beyenza njani ubaba hayi abantu abahamba nabo ukuthi beka kude bekaza nabo endlini abantu sikhonza nabo angithi aze nabo endlini azasho yena uthi amuyezela itiye umama kufike ke demoni ngithi ho okay ndiyoliyenza kufike linye demoni ke kimi ngisekitchen ngithi yazi ndibilise amanzi ndibabilisele ndibathele bonke bawu2 kufike linye lizwi lithi nje yekela bayeke ndibuyisele ndibona ukuthi ndiyabila emveni kwabo ndiphume ndibashiye ndiphuma ufundizi ambele ndeze eshop anginothenga lutho ndiyohlala phansi mhlambe eboxer ndizihlalele phansi mangibuye nje uthola ukuthi mhlambe bayaphuma uyamkhapha athi kimi asambe sikhapha umama ngithi mina ungenze silimo konke ukwenza ngikubone yini ndijike ningene endlini ensizwa ngithi makabuya la loyo ke ngizombilisela amanzi ayi1 ndiwabeka amanzi ngithi makangena nomnyango ngizomthela lifike izwi lithi nje ungayenzi yazi ngiyambonga kakhulu ngibonga nokuthi umama amfundise ke manje ngigcile kakhulu ukuthi yazini umama noma isimo singaba njani fanele ukuzihlambulule uzivume ukuthi ndenzelo ufuna ucabangela lokho noma ungakuyenzanga kodwa kuhlele emhlizweni yakho ucabangile kusho ukuyenzile kanjalo noma kuti bemfisa ukuthi ngathi ngabathi abasha kusho ukuthi nenhliziyo yami ndikuyenzile lokho ngisiza uNkulunkulu ngempela ngibonga umama ngempela isiphampasona ukuthi isihlambuluke yokuvuma izono yona ngibonga kakhulu ngoba ngempela ngabe kungaleso kungathi siyahlambuluka ngabe ndiwile mhlawumbe ngabe sendiyagula futhi ngoba benginolaka makubaba makahlambuluka umama angicollect mama elakhe lokugcina mama ungathini nje kukho konke esesikukhulumile lapha mhlambe nje sesivala mhlambe lakhe lokugcina mama ungathini nje mama elami lokugcina nje ukuthi uNkulunkulu unamandla owanikela ngendodana yakhe uJesu Kristu waseNazaretha ukuba namhlanje sizoba yilokho esikhona unamandla ngempela namanje ke ngisho mina ngithi inkolo ijulile bangalinge bathi umama bathi uJesu ngoba nami ngiyenza lenkonzo uvale nginalo ngithi inkosi yami engabe ngize ngijabula umuntu mangabe esethuphilile nama ngazi angazi ngempela angazi ngize angazi noma ngiyakhuleka noma nginoJesu noma nginaye ngindiki nje kodwa nje ngikwaziyo ukuthi into kaJesu yona ngizoyenza ngaze ngambuza uNkulunkulu ngelangathi inkosi why ungabeki ukuthi ngazi ukuthi ngiyakholwa wathi ngenzela ukuthi ungaphakami manje ngeke ngathanda ukuthi bathi yimi ngoba nama angizazi yabona angizazi yayibona uNkulunkulu uyakwenza lokho ukuthi nje ungaphakami kodwa nje sikwaziyo ukuthi uye uJesu ophilisa umuntu njengoba nje nobaba nangu uyaye esontweni unkosikazi wakhe ke sikhonza naye manje usezumkhokheli ebandleni lethu ngendlela amsebenzela ngakhona uNkulunkulu ngoba wabona indoda yakhe iphila nendoda le iyamthemba uNkulunkulu ngazi last month nje ubeshayiswa imoto le halfway azange ayisibhedlela wathi ngithatheni ngisekhaya
wathi efika ngempela samfika emadulusha lana imshayile imonto safika nobaba samkhulekela kwasekuseni wayemsenzile wayiphilela Sure. kulamaviki nje aphelile waqhunyelwa inyongo bami indodana yakhe yamthatha amsesibhedlela weqile esibhedlela wabuya weqa bathi kusabhaliswa lapha weqa wabuya abathethe weqeleni uthi hayi mina ngiyakuba matekwana ngikhulekele wakhulekelwa futhi nangu khona Yo. Hayi, bazalwane bami lapho siyabonga kakhulu. Ngithemba ukuthi kukhona enikutholile lapha namhlanje. Baba Bishop, siyabonga. Thank you so much baba. Siyabonga. Siyabonga kakhulu. Mama siyabonga. Siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu. Mama siyabonga. Siyabonga baphila abantu kakhulu. Siyabonga uNkulunkulu kakhulu ngawe. Kanjalo nawe baba. Baba ngiyaza kaveli. Siyabonga kakhulu baba. Inamba kaMama mhlawumbe ngiyazi ukuthi balokhu bayidinga lokhu bengibuza yona ikhona la bazalwane bami la umama atholakala khona ngifuna ukunikeza nansi inamba yakhe inamba kaMama ithi apha icishe ngaze ngayigeja umama uthola ku nansi inamba 065 824 9201 inamba la umama atholakala kuyona and nami ngiyatholakala 0788417844 le i-podcast yabazalwane. See you on the next episode. God bless you. Yo.